Uyazi ngicabanga ukuthi sifake umuzi manje wena ngishilo ukuthi namhlanje nje yabona nje ilanga lethu yabo sisipholele nje. Sengizama ukubheka imuvi nganazi. Ishubani manje lo mfonelayo. Oh. Work. Ayiphelile endline lensi Spanish. Hello. Yes, how are you? I'm good. Yeah? Yeah, masifanda khilanga lami lokuba off. Manje ushuthini ukuthi mazakazi uyagula? Hayi. Manje hayi. Manje mina kumele ngene vandag. No man, i-off yami vandag kanjani? No man, i-off yami vandag man ngiyangihlukumeza makayazi. Asebenza umgaya imali overtime manje. Aningazongibhoka manje. Okay, yazi ngishaya ngiyazwakala. Hayi. Yo, sengicela ukuthola i-call Spanish, yabona? Ayish, yabona manje sengimele manje ngivaye manje ngeSpanish. Ish bayangithanda yazi. Mina ngisubukela imovie sister yazi. Cha, la mazakaza wakho. Oh. Ayish, asikizi bebe yazi. Ngizwenza iplan ngimekile to manguya. Ngithi ngibabone nje fast ngizobathini. Mhlawumbe bangangigaya leso sincane se-overtime. Ya, sengidonsele bag yami. Hayi sengiphumile ya, ngicela ukuthi ngicela nje usiphathise kahle please. Cela ngifuna kuyangcolile lana noma shebo or ini. Ngicela nje ukuthi nje ngikuphi vibrant. Ngoba kuya manje. Ngicela usale kahle. Sibona. Ayisizela hamba ngishaya umoya. Simphe ukuthi ngalini isibambe ngathumela nayo. Ngaze ngona ngamla.